Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors. Africa kwi South Africa siKwaZulu, uMgungundlovu idistrict. Uyabona namhlanje usuku olukhulu kwenziwani kuzoviliyela nje amaphoyisa aseqede ecollege. Imaphi lamaphoyisa? Ilana zomgwaqo. Yilapha nje bomgwaqo laba babopha laba bafaka okhakhi thina sasibafaka ngolesithathu kuphela esikoleni. Bona bahlali bafaka okhakhi nje. Usuku ke namhlanje ebesibuka izingane ziviliyela ziyaphuma ziyakuphi ziye emgwaqweni ziyokwenzani ziyobhekelela impilo yakho ukuthi ibe ngengcono ibe ophephile yenzela ukuthini na ukuthi kufike wena ekhaya hayi imessage nezikhwama uyayizwa lonto lezi ingane ngoba uyibona nje lamaphoyisa begcwele emgwaqweni alapha ukuthi wena ukwazi ukufika kwakho ufike kini kufike wena hayi imessage nezikhwama kodwa ke ke senze nje uyayikhumbula lento uMroza ngakhuluma noMroza ngeDurban Girls yabona Durban Girls College lezi ingane lezi zinezikhwama zazo eziyafana lezi izikhwama eziphathwa zingane ezifunda ko Durban Girls yabona lezi izikhwama lezi kusho ukuthi ke izikhwama lezi ezobe iphethwe lezi ingane lezi izikhwama sibhaliwe ke ezikaduma azithathi drink ngobani zine drink yazo nansi yayizwa zine drink yazo unumber 1 lo nasi isiqhaftini yabona Mroza unkosi yami bengikhombisa uMroza uyabona ziphethe into ezingane asikho ke isidingo sokuthi wena njengomshayeli osephuza utshwala noma uphula umthetho womgwaqo bese mhlawumbe uzofuqa lezi ingane usuyifuqa ngale yakhe idrink engahloliwe lezi ingane ephethe idrink ehloliwe yabona lesi isikhaftini lesi khona nje ama fruit lezi ikhwama ihamba kanje yabo khona nje ama fruit okusho ukuthini amaphoyisa a healthy la musa kwafuqa ngalento yakho yabona nje lento yakho le musukufuqa lamaphoyisa la lamaphoyisa azosebenza into makuthi wena ugoqa utshwala ngesikhathi sokushayela bazokuthatha bekwenzeni bekuvalele evenini uye kuphi uyohlala eWestville makuthi ufuna ukuhlala eWestville mawuye ngale khona elinye ijele elingapha mawule lezansi ngakoParkrane bakuvalele khona yilokho ke sicela asethele ingane isebenza awubuke nje umsebenzi omuhle owenziwe unyaka wonke zitrainer bese wena uzokona umsebenzi wengane ukuthi usuyiphusha ngale drink yakho kade zenza umsebenzi awubuki drill work is a think work. City.